Wajinani ukungikhipha Ah, dala kakhulu yazini. Dala kakhulu man. Eish. But right but right dad njani? yabona ngithi ukukhipha namhlanje yabona nje environment le yalapha ukuthi inhle kanjani. Yazi inhle, yazi. Shaya umoya man yabona. Honeymoon. Yabona nje sishayela umoya nje omnandi. Into yakho na yonke nje fresh fresh. Nawe yabona. Ngiyakuthanda shebudala. Yabona nempaba yakho le. Eish ngiyabonga. Ngishaya ding dong, ngishaya ngaphakathi. Awu ngiyabonga sami nami ngiyakuthanda kakhulu. Njalo nje yahlezi ngikuthanda. Ukuthi abakho abanye kodwa. Hayi. Nampita. And then Yini lona yenzayo? ngenzeni? Yini lona yenzayo? Ngenzeni? Wayengidelela ngale ndlela. Ngenzeni? Uhlezi ungitshela ukuthi ngithanda kathi udlala ngami. Yini inkinga yakho? Hayi ngicela ngijwayele. Ngijwayela Yabona ungangijwayeli. ujwayela omunye nguwe. Hayi vele ukuthanda ngangikhuluma nje ukuthi ngiyakuthanda. Ngathanda umuntu olempaba ngenje mina. Oh. Vela nje ngiyakusaphi lempaba ngekho le. Ngiyakusaphi? Yazi kubuhlungu uthanda umuntu. Yebo kubuhlungu. Kodwa uzongithola kahle. So what uzongenza? Angeke iziphele lento. Uzongenza. Angeke sala kanjalo. Nansi ingulube nginonela bo.